Yemzala. Mzala. Yemzala. Mzala wena. Yemzala. Vuka mani mzala. Yemzala. Hey, Beyonce. Ay ay hey hey. Wemzala wena. Mzala wakho yini umzala ongivuse ebuthongweni obumnandi kanjena. Mzala ufuna ukubonani wena mthetho. Hayi awuvuke mani mzala awuvuke sikhulu. Ha. Yazi umzala wavele washo nje ncamashi nalaba laba laba basesabeleni emfene mzala. Eh laba bavusa amadoda ngo 1 o'clock bathi vuka sikhulume bebathethisa amacala. Lalela mzala yazi lana eyi ngikhathazekile mzala. Ngikhathazekile ngale ndaba yalamakhehla othi wena alala ney'ngane ey'ncane ayimithise bese ona athatha amatshitshi ashade wona. Imake mzala. Ngabe mzala usofuna ukuthola intombi enengane? Hayi mani mzala. Kodwa manje inkinga ila. Sizothini mangabe kungukuthi njengoba mina nawe silele la lamakhehla abhizi le amithisa umuntu wami. Hayi mzala. Asicabangelani phela la mzala ukhumbule. Mzala hamba uyolala mzala. Maningi amasonto mzala ongathola kuwona intombi mzala. Ungaya kuma wash tower noma mzala uye eJericho. Mzala hayi. Ama-wash tower uyakhumbula mzala ukuthi ama-wash tower ahamba ngena umuzi nemizi ehambisa ivangeli. Sizobe sesidla nini ke thina? Yebo, wemzala. Mzala ke hamba eJericho mzala uthathe iJericho. Lilume bani? Lihede bani? Yemzala amaJericho angena nezembe esontweni. Ngizoba kuphi ke mina lapho? Mzala. Uyazi mzala ngicela ungiyeke mzala. Mzala hamba uthathe epostoli mzala. Hayi mzala ngeke nalabo labo ngeke mzala. Nalabo nezigqoko zabo zokubhaka. Balokhu beculisa kwe-ambulance futhi labo labantu bathi wi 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 Jesu wi wi. Hayi mzala ngeke ngilunge mina. Mina emzala ngifuna itshitshi. Into engakazi ikhumulele enye indoda. Mzala. Sengiyacela-ke mzala ngomoya wesonto. Ngicela ungiyeke ngilale. Oh, okay mzala kunankinga. Kodwa ekuseni uzongilayela yini amatshitshi ukuthi angakuphi? Ngithole mzala noma sengelilodwa ke nje. No elilodwa mzala. Okay. Uyabona-ke mzala. Mina amatshitshi engiwaziyo mzala ilawa lapha enyibe mzala. Lawa ahlolwa uma umhlongo lo emhlahla eqinile engathi imbuzi idla utshani ihlafuna utshani mzala. Nakhona nawo lamatshitshi mzala Kuthiwa afaka u-20 rand le emathangeni mzala. Athi makahlolwe umuntu atholwe yitshitshi kanti usedizini. Kanti ne-emelo i-corrupt kangaka mzala. Hayi mzala. Hamba wena mlazala uyoyilalela manje mzala. Eh soxoxa kahle ekuseni mzala wami. Wena uma ufuna umfazi oyiphethe kahle, thola umfazi oshonelwe indoda mzala. Hayi mzala ngeke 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 mzala. Soyabheda kanti soyahema impela hayi angihambe mzala. Sikhuluma ekuseni soyahema kanti hawu gulele. Ngiyakusiza ngiyakusiza mzala. Hayi ngeke mzala. Hey, awona mzala. Ubheda lokho. Hazi umfazi wahamba akuwa umkhosi lo oyikhansela. Lo nekhanda elikhulu engathi yi-pit bull le egulelayo naye. Nozodwa wahamba kujona. Shona lo ebhizi la ethi vula igate vula igate kanti uthi vula igate la emdiji la ngemuva. Eh nakhona nje ngiyasola futhi mhlawumbe ushaya mnandi ngingedwa nje ngikhona. Wena mzali wena uzavuka ise-emela abanye bathi isemlomo. Ungiqhubeka ngiphupha uBeyonce. Hawu madoda. Sale ufa, ufa ngentaba lo. Hey mzala. Zala Tshitshi la. Siwe. Siwe. Eish mzala. Mzala. Sewenze njani ke manje mzala manje? Wasujula mzala ngathi buhlinze ikati kwenzeke. Iyaphupha mzala. Yazi ngiphupha elinye itshitshi lale ngakithi emakhaya engangilifuna manje ngiphupha angathi lamakhehlo kade ukhuluma ngawo afuna ukuthatha ubuntombi balo. Wemzala. Usuwafana nabantwana wena laba bathi uma babuka into baqede bayibuke. Hayi hayi mani mzala. Vuka mzala kusini vuka vuka. Hayi mani mzala nawe uphuma uyogqoka mani mzala. Lokhu ulengisa lobuleqe bakho la ngathi nguSelby Mkhize lo osebenza okhozini. Phuma phuma mzala uyogqoka manje. Uyazibona ukuthi unjani mzala? Iyona inkinga yakho leyo. Uzomfanisa no noSelby Mkhize. Uzothini mina mzala mina mase ngiqala sengithi ufana no no lesontsolonyane lo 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 wayesebenza kwi Chiefs. Njengoba ngathi ngiyakusukela ngani? Phuma mzala phuma uyogqoka phuma. Hamba hamba. Ushisa mzala. Mzala. Hey, hey mzala. Hey. Uyaquleka nkunzana. Uyaquleka. Vuka wena. Vuka. Hawu. Uyayiqulekisa nkunzana. Mzala. Mzala ushiselani mzala? Hhayi awashisi la manzi mzala. Nethi bengikutshengisa nje ukuthi into eyenze kimi ngizoyenza nakuwe. Hey mzala. Mzala ungishisile mzala. Mzala ungishisile. Kodwa mzala usenzelani isono esingaka mzala? Hhayi awashisi la manzi mzala. Nethi nje bengikutshengisa isifundo. Phuma phansi kwebheshi lami mzala. Phuma phansi kwebheshi lami ngoba ngizohudula phansi. Kusho ukuthi wena mzala, kahle kahle wena mzala usongihlukumeza la la kwamzala. Nami kithi phela la mzala. Mzala, ngicela uphumele mzala ukuthi ngifuna bani onani. Phela mzala into ofanele uyinake wena nalezi zinkukhu zabantu eyintshontshayo yazi. Oh hawu wangikhumbuza mzala. Masibuye emsebenzini ucuthe enye inkukhu lapha. Khona inkukhu engiyifake lapha ku deep fridge. Mzala, hamba ngigeze mzala. Nami uyogeza nawe. Uzophela mnzana. Uzophela. Ngithela, ngithela lesilima lesi. Ungishisa. Thawula. Uyabona-ke mzala, uma sengigeze kanje mzala, lo uvele uzibonele nje umzala ukuthi hhayi, hhayi insizwa le ayiyazwana namanzi. Hawu mzala, ngokugeza kanye nje kanye nje ngosuku. So uyoyincoma-ke uyincome ngathi ngumthandeni khathi ethi ngiyeke ngingangiphushi ngizoyiyeka. Hawu mzala. Uyabona phela mzala eh kuyinsizwa fanele ubukeke mzala. Uthi ukwadlalisa nje amanzi mzala ungazinyanyi imali. Ungazi ufana naloku umangcola lokhu lokhu ukunjoko lokhu ihobosha. Eh hawu mzala asambe yazi isikhathi sesishayile manje. Angifuni mina phela ukuthi ngize ngibambe le ntombazane uHenry. Ngimbambe nganazo ezami izandla. Shayile isikhathi asambe mzala. Ngongele mzala wesana. Sona namanzi mzala. Hayi mzala ugeza kwakho. Eh ndodakazi. Uzoye ngithi ukuhlaba ikhefu. Njengoba bengike ngasho lapho uGundwane nobheka phansi. Sebesebenze kakhulu kule company. Bazokwazi ukuthi bathathe ama-calls babheke nokuthi abasebenzi bonke bangenile yini emsebenzini. No, hhayi, akunankinga. Kodwa nje labafana abatholanga ngathi ngizobathengisa yena. Phela nje akekho umuntu odelile usowagundwane nalesamali sayo. Hhayi phela mina ngisho ngoba wena uyakwazi ukuthi ubafake endleleni nendlela yakho nje. Ngifuna nje ukuthi uma bangathi ufuna ukuthatha amashansi bashaye impela nje. Kanti-ke ngizobadonora nje strong. Ngizobashaya ngathi ngiqaqa umkhulu. Ya, hayi. Akuthi mina ngihambe. Bengifisa ukuthi ngibabone ungakahambi. Manje ngoba bekho akunandaba. Hambe kahle. Sale kahle ndodakazi. Hawu, senifikile madoda. Hayi sesifikile impela mlungu. Ngixolise nje. Sike sathi ukubambeleleka la ngoba sesifika late nje. Sibanjwe isitimela. Besipantsha amasondo lapha endleleni. Hayi mzala. Isitimela besingabhantshanga amasondo. Wena mphathi wami, isitimela nje besisendleleni. Hey, madoda, kanti nilele niphuzile yini? Uyazi ngisho ngani ngoba omunye uthi isitimela besiphantsha amasondo, omunye uthi besisendleleni. Ngoba isitimela asikaze sahamba ngamasondo apontshwayo. Futhi asikaze sahamba endleleni. Cha mphathi wami, ngisho ukuthi la kade fanele idlule khona. Wena mphathi wami, Bekunesitimela. Ayithi masiza la sidlula endleleni yesitimela. Ngakho wena mphathi wami-ke um uma wathi laphana leya ndlela isitimela besime endleleni yaso. Ngakho-ke manje kwadinga ukuthi thina-ke manje sihlaleke silinde ukuthi isitimela naso phela sisuke endleleni yaso ukuze nathi phela sokwazi ukudlula endleleni yesitimela. Wemzileni wazo. Ngenani ngaphakathi. Indodakazi yami izonitshela ukuthi nenzeni lapha. Oh, hayi siyabonga mlungu wami. Ngibonga nje nako ukuthi ungizwe impela ungikholwe futhi mangichazela ukuthi isitimela wesibhantshi amasonto. Ah, kahle mzala. Ngamawala. Akakhonwanga wena ukholwe mina mphathi. Hawu mzala, yimi mos ochaze kahle. Lutho mzala. Wena uchazanga kahle. Mzala uchaze kabi, yimina ngichaze kahle. Mzala ukwazi ukuthi ngichaze kabi. Kuyimi engichaze kahle. Nguwe ochaze kabi. Mina ngichaze kahle ngoba ungizwile umlungu wami. Kahle kahle. Nobabili ngichaze kahle. Hayi siyabonga mlungu wami. Ake singene ngaphakathi njengoba ukade ushilo. Hambani niyosebenza madoda. Siyabonga mlungu. Yeah, sale kahle. Yeyi madoda, yeyi imali iyagezana madoda. Yazi usungaphika nje ukuthi yeyi umphathi wakho waba mubi wafana nobheka icele lowamaphoyisa. Hey madoda. Hayi. Mali iyagezana. Bheka phansi. Nafika le kenze njani? Hayi wena nkosazane, bese sichazile ngale kumnumzane. Ya, ngithi ngichaze kumnumzana, ngichazanga kimi. Cha, wenkosazana. Cha, sike savinjezelwa isitimela phela lapha endleleni. Senihamba ngesitimela manje. Isitimela phela besisendleleni nkosazana. Endleleni yaphi? Eza le emsebenzini. Ungazohlanya wena. Wawasibona phi isitimela endleleni? Hayi wena nkosazane, kusho ukuthi laphana isitimela besipantsha amasondo. Nidakiwe nini? Yini bese niphuze kusenangaka? Hawu kodwa nkosazane, umnumzane bengimchazelile nje wathi ngichaze kahle. Nami nkosazana ngimchazelile umnumzane. Umnumzane wayesethi ngichaze into ephilile. Wena usuthi ngidakiwe. Hayi ngiyazi unginyanyisa mina. Wena Gundwane uhambe uyosebenza ngale ofisini kababa akekho manje. Wena uye kuleli lesekela yakhe. Vela alikhisekela vele emsebenzini lamanje. Mana-ke wenkosazana. Kusho ukuthi thina sesawa abazi bobabili. Hayi anibona abaphathi nibasebenzi. Hayi kodwa wena nkosazane ngibonga yona nje iportion lona onginika yona. Kuthiwa yi-promotion mzala. Yebo iproportion yona leyo. Promotion. Hey hambani nina. Portion. Nginyanyisa. Hayi asambe mzala, angaze ashintshe umqondo. I-promotion mzala. Hawu, sangena thina mabho. Hayi, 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 eh, eh. Mzala. Wena usuhleli la kuthiwa kusebenza khona mina. Awu mzala, kanti wena usebenza wena. Ngoba phela hamba uyohlala ngale la kuhlala khona leli elinye ibambele elingumantshingelane. Wemzala wena, awuthi ngiyakutshela. Mzala akusikona ukusuza kuphela ukuxabanisa abantu, uyezwa? Mzala nalento oyenzayo manje izonginika inkinga. Ye mzala, sesingaxabana sibangeni-ke manje. Ngoba phela mina ngifike kuqala la ngahlala, wena hamba uyohlala ngale la kuhlala khona uzakwenu. Wemzala, umphathi uthe yimi ofanele ahlale la. Wangahlala wena ngafika mina ngahlala. Awungitsheleke mzala. Njengoba wena uhleli lana nje uzokhuluma uthini ngoba nesingisi awusazi. Manje ngale makungafika umlungu ngale afike abingelele ngesingisi ngizothini mina? Mzala, ngomoya wesondo mfowethu gazi lami. Ngiyakucela suke esikhundleni sami ngiphathiswe sona mfowethu. Hawu ngeke mzala. Ngeke uyabona la ngiyoze ngisuswe nguye umphathi omkhulu kunene mayebuya. Hayi wena. Uyabona-ke ngoba ngathi ngaphezu kwamandla ami le mzala. Ngisabeshela uheli ngale mhlawumbe ngizoyilamula. Hayi hamba mzala. Ngifisela inhlanhla. Hamba gazi lami. Sobona-ke mzala. Hawu. Hey lo mzala. Cabanga ukuthi ngingaba inkolomani bo. Nokufishane. Ngena nje. Nkosazana, uyabona-ke manje umzala lo usengigqekezela. Hey nicekezani manje? Yini nicekeza into zababa? Hayi, ngisho ukuthi usathatha umsebenzi wami. Angani wena nkosazana uthi angihambi ngiyohlala lapha etafuleni lomzala. Ahlalwa vele etafuleni. Esitulweni? Yebo. Kusho ukuthi usegijime yena kuqala wahamba wodlala. Ngiyacela-ke ukuthi-ke wena nkosazana uhambe umtshela ngale ngale mpama ka-Chris Bernard lo osithele ngayo ekuqaleni. Yabo leyo mpama leyo ngathi izothela wena ukuthi uqale ukunginyanyisa. Ngithe niyosebenza. Angithi uma ngabe ubona ukuthi usehleli lapha, wena hamba uhlale kwelenye indawo mase. Hawu, nkosazana, kodwa ngiyayithanda nje leya ndawo. Nami bengisafuna Ye wena. Ungazongidina la. Umuntu akaphuma ashaya. Emzala, emzala. Sengiyaba lena nkosazana. Unkosazana nje usho kahle wathi inkosi yami angizohlala esihlalweni enginikezwe sona. Ngempela mzala. Nje wemzala. Phela le mzala kuyasetshenzwa la kudlalwa nengane. Hamba-ke uye ngalo uyothi mina angisule. Hayi mzala. Mzala usanda uthola impama mzala. Manje usufuna uphinde uthole Impama ithole wena. Yeyi wena. Phela mina ngiyilele kancane khathi uphuma la ngakulandela ngayolalela ngayo. Oh kahle kahle wena mzala wena. Ubuqonde ungishayisa mina. Ye mzala soyampimpa wena. Uyazi ukumpimpa kwagcina ngokhuzana. Uswele izinyo ngesikhathi empimpa ungizwe emrekhoda lapha ehle kunqamalala. Wemzala ungizwe kahle. Uyazi mzala ngathi ungafa. Hayi mzala-ke lesitulo lesi uyosithola lapho sengifike. Uyangizwa? Mzala ngicela usuke mzala. Ngifuna ukusebenza ke manje. Ngifuna ukusebenza suka. Suka mzala. Ngeke mzala. Yabona mzala. Ngeke. Saka ngiyasifuna lesitulo mzala. Angisuki. Yabona mzala ngifuna into ebuhlungu kabi. Angisuki la mzala. Ngeke. Gundwane uhleli etafuleni ngesikhathi sokusebenza. Hawu. Nkosazana. Yabe ngisitshela umzala wami lona nje Nkosi yami ukuthi akasuke lana kuhlale mina nkosazana. Ngitheni mina lo? Phendula phela mzala. Wasusineka amazinyo wathi nje efile. Ngiyaxolisa nkosazana. Hayi ungaxolisi, phendula umbuzo lo obuzwa wona. Ngeke ufuna impama. Hayi cha nkosazana ngeke kulunge lokho. Nkosazana uyabona phela isihlathi sami futhi singaba ney'nkofu uma ngabe. Fuck off. Hamba usebenzele la ngixoxele. Hayi. Angazi ukuthi yini inkinga yakhe. Umzala wena sesinje. Ngathi nombiza ngoheli wena esibhedwe wena. Eish. Ngelinye ilanga ngizophenduka, ngizobuyisela. Kuyoba ngathi abantu abalahlile amadlozi afuna ingulube. Hawu, ngeke phela ngikhathele manje.